Sanibonani mabhinca, sekuphinde kwasa. Ngiyanamukela, ngiyanibingelela ohlelweni lethu lwezindaba e-SPM TV 1. Uma uqala ungena ohlelweni lethu, sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe, ungalenzi iphutha lokukhohlwa phela ukuthi ushare ilink yethu. Awusuka nini madoda, bathi kusile kusile babothi. Namhlanje nginiphathele insizwa yale Melmoth, umfokaXulu, uSithebe. Uthi-ke bakwethu, ngiyabingelela abalandeli bomculo wesintu, nginethulela nansi i-album entsha, isihloko sithi Emthonjaneni. Kanti uthi-ke ngiyacela ningiphe isupport, iyatholakala kumina i-album, kanti-ke nakuma-digital stores zikhona kuwona wonke. Kanti bakwethu uthi ama-CD ayatholakala kuyena, ungamthinta nje uma uyidinga. Inombolo ayishile ithi 079 0650357. Kanti-ke bakwethu ithi insizwa kwakuyo le namba uyaphinda wenza ama-bookings for ukuthi umbize bakwethu afike emcimbini azokwenza adume ngazo. Uthi-ke ku-Facebook igama lakhe uthi-ke Thebe Isidudla ngomaskandi, King of Respect Xulu. Kanti-ke uthi bakwethu uyacela ukuthi nimeseke kakhulu, umsebenzi wakhe muhle, nizowuthanda, uyethemba ukuthi nizowuthakasela. Okunye bakwethu athanda ukundlulisela kukona ukuthi i-album yakhe inengoma eziwu-10 ngaphakathi kuphela. Kanti kwingoma yokuqala esiyitholayo ithi Kuyahlonishwa Emendweni, kanti eyesibili ithi Lwantombo, lapho efisharishe khona uSaliwa. Kanti-ke eyesithathu ithi Amabhungu Asobuka, kanti-ke eyesine ithi Emthonjaneni, isihloko se-album. Kanti-ke unombolo 5 uthi Dilika Ntaba, lapho efisharishe khona uGqinzile. Kanti unombolo 6 uthi Nduna Shaya Icilongo, kanti unombolo 7 uthi Iqolo Lami, kanti unombolo 8 uthi Wangishiya Kanje, kanti unombolo 9 uthi Vula Ifoni, kanti-ke unombolo 10 uthi Unamanga Mngoma. Usho njalo kuba kethu uSithebe umfokaXulu, ucala nimnikeze isupport, uyathemba ukuthi umculo wakhe nizowuthanda kakhulu. Uthi abafethu uyabonga kakhulu nendlela enisamsupporta ngayo, uthi niqhubeke nenze njalo nakwabanye, uthi isandla sidlula ikhanda. Bathi kungapheli kuyahlola bakwethu. Mina njengentatheli ye-SP Media TV 1 sengiphuma kanje, ngicela ukuthi ningibambe evidiyweni elandelayo ngokuzayo. Ashi! Noma isimo singavumi, impilo iphika. Noma isimo singavumi.